Kulawula kakulonde uphile uphusha uphumelelo pastor oningi siyacela ukuthi inamba isenze ngoba member kusonali la 5 ntambama Monday to Friday kuphela ungangi-WhatsApp. Kodwa bodeme sobona ukuba umuntu othandana naye eba imali yakho okweyamaphepha kusho ukuthini uphupha ke intshontshe imali lo muntu yakhe ngamaphepha boyfriend so kungenzeka uphuphe umuntu oyiboyfriend yakho uhusband umngani wakho umama wakho ubhuti wakho anyone intshontshe imali yakho olumzala kuzofanana ngoba ke one kuyenzeka nje uma uphupha umuntu kuba uphawula uma intshontshe imali yakho lokho kusho ukuthi kuyenzeka kumele uqaphele noma uqaphele lowo muntu ngoba angasakugile antshontshe imali yakho kungekudala wasisho nje ngoba kwabanye abantu lento isibonakaliso isente sukiso izokwenzeka uphuphe intshontshe imali vele intshontshe ngempela uMika 2:2 uma ufuna umuzi womuntu uthathe ngokukhwabanisa nodlame uqola umuntu impahla yakhe untshontsha ifala kubo. 2 isikhathi esiningi uma uphupha umuntu uphawula uma intshontshe imali yakho lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu uzama ukuntshontsha uzama ukweba uzama ukuthatha uzama ukuthwebula ubunhlanhla bakho ukuze aphumelele wena ungaphumeleli. Abanye abantu banako lokuthwebula ubunhlanhla ubone kanje na. So Genesis 2:25-36 weba ubuzibulo bami manje usungephuce isibusiso sami. Wayesethi ke baba awungibekelanga isibusiso na. uIsaka wathi ke awuqondi isibusiso sami sizamnika amandla ukuba ke abe inkosi phezukwenu. Omunye angayibeka kanje 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu uphawula uma intshontshe imali yakho lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu uhlela ukuthatha ke isibusiso nobunhlanhla bakho ngemithi noma uyabuthatha lobunhlanhla bakho ngemithi noma ngani uma bengayiphi indlela ababuthatha ngayo. Omunye umuntu ungenzeka abuthathe via sex, omunye angakuthatha ngemithi, omunye angakuthatha uthatha kuphi imali kanti uyabuthatha iziningi indlela zokuthatha ke lobunhlanhla kodwa usuke lo muntu kumele umqaphele ngempela. Yabona? Hawo Genesis 25:31 wayesethi kuJakobe thengisa kimi namuhla ngefa lobuzibulo bakho.